0712683989 for viewings or for more information. Nganza kwethu nansi imoto ethengiswayo iToyota eTOC laphana yonke into all in order laphana ke nganza kwethu price sicela 85,000 rand. Imoto isesikhemelele kwamhlaba elingana 0712683989 for viewings or for more information. Angibekelelwe ingane zakwethu phinda futhi ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili lemigama ngomfeza ngintuthu ngakhumalo bathi i-last bona amakomenti. Ngiphinde ngicela ngana kwethu ke ukuthi mangabe usemusha kuleli khasi cela ngize show ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Ingane zakwethu sabhekela u-double tint ukushona kwenkosi iyamagcokama laphana ke uNomzane uMCO Madondo uhlalo wethugela Ferry Taxi Association usenikezele ke nezithuthi zamahala kubantu abazoya emngcwabeni ke laphana kubala wonke umsinga emachunini kwamabaso kwamajoze bathenjini nasemabomveni kwaba nothando nje ukuyophelezela inkosi yamagcokama. Itaxi izophuma eferry ikubuyisele khona ntambama mangabe sekupheleke laphana ke usuku lokufihla wenkosi yamagcokama. Into enhle kakhulu engane zakuthi sibona ke bakhombisa uthando abantu ukuthi ke bamthanda ngempela uSicebi Mfoka Dlamini saphila namanje futhi basenaye laphana engasekho emhlabeni. Siyazi ukuthi baningi kakhulu abantu ababonakala bafika nezinto ezinhle laphana ke kuba lemndenini wakamchunu kanjalo ke ngasemndeni kaDlamini Sibonile ontokoza khazi babuyisela laphana ke igrosa kanjalo nabanye abantu abaningi kakhulu laphana ke buyisela laphana izikomo laphana ke isipheko laphana ziningi kakhulu engaza ukuthi izinto esingayibalula esizibona zenzeke laphana ke kuyo yobili lemndeni. Into enhle kakhulu ke engathi ubuntu ebantwini ngaza kwethu izona esihamba phambili. Ngakhohlwa ukusubscribe. Sengiphuma nje na imbono suku lomnandi ngithanda khona.